abalalele emakhaya, igama lami uThulisile Machi, ngihlala eMathesini. Ithuli Cebo ikhampani eyenza i-waste management. We collect recyclable waste from different places like schools, shops and from the streets. Siqale ukusebenza officially in 2016 after we received Ivula Fund because it hasn't been easy for us. Previous years we've been working but bekungenayo productivity because we couldn't have volumes ayanele ukuthi sikwazi ukuyodayisa and we didn't have the vehicle. Ivula Fund isize ngokuthi isithengele yonke i-equipment esiyidingayo ukuze sikwazi ukusebenza. Basithengelele i-baler machine, basithengela ama-van awu-2 ukuthi sikwazi ukuthutha waste and then basiyenzela nento ukuthi sikwazi ukuba nendawo yokusebenzela. We also have been assisted by i-Rainkonyane municipality, basilisisela le ndawo le esisebenzela kuyona. And then we also been assisted by Coca-Cola, wasinikeza office space in a container, and also basiza nge-advertisement, baphinde basiza nange-fuel subsidy ukuthi sikwazi ukuthi sihambe siyo-collecta udoti. I-waste management sisuke silungisa indaba yemfucuza ukuthi sikwazi ukuthi imfucuza siyisebenzise kabusha ngaphandle kokuthi imali ukuthi ilahlwe, ishiswe, okusiza ekutheni njengoba sine-climate change ikwazi ukuhlisela uzinga loku-affectwa i-climate change njengoba kuba khona izikhukhula, kube khona ukushisa kakhulu kwelanga, heat wave. So iyasiza kakhulu ngokuthi i-reduce i-carbon emkhathini, sikwazi-ke ukuthi si-manage i-environment e-clean. Nokuthi-ke iy'ndawo esihlala kuzona zibe clean, udoti singawushisi, nokuthi futhi sikwazi ukwenza imali ngawo udoti. Ngoba kwenziwa kabusha izinto njengokuthi nje o-cardboard kwazi ukuthi kwenziwe ngabo o-paper bag nezinye izinto kuningi nje. Uplastiki, izihlalo lezi zeplastiki zenziwa out of i-waste, ama-frames enziwa out of i-waste, kuningi nje. Labo-ke sibabiza ngokuthi ama-waste pickers, bona nabo basuke benza ibhizinisi abangagcina befinyelele kulezi ngesesikulona thina. Bona bayaqoqa-ke, baya-choose ukuthi bazoqoqani bese bayofuna ama-buyers athenga lolo hlobo lwe-material abayiqoqayo bese bayodayisa khona. Okunye akuthengwa yithina njengama-recyclers e-general waste, kuthengwa ama-scrap yards njengamakopi, nabothayela, ne-steel, ne-copper. Bayakuhambisa-ke kuma-scrap yards kona bafike bakudayise bese bazitholela imali. Nakuthina bayafika basidayisele iphepha nokhalibhothi namaplastiki bese bazitholela imali. So i-waste iyasiza kakhulu ngokuthi isungule amathuba omsebenzi ukuthi abantu akwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Sibe ne-challenge yokuthi kube ne-break-in esayithini, bagqekeza i-ofisi, baphinde bagqekeza nomshini wokusebenza. Lokho kusi-affecte kakhulu ngoba asikwazi uku-operate ngendlela kade si-operate ngayo esikhathini esidlulile and ne-production yethu iyancipha ngenxa yokuthi sesinezinto ekufanele siqale phansi sizithenge. So lokho kusiluzisela imali njengenkampani. Nokuthi kunciphiseke ukuthi sidinga abantu abazosebenza ngenxa yokuthi imali esiyingenisayo ayanele ukuthi sikwazi ukulayisha umthamo wabantu abaningi abazosebenza. Siyibantu abamnyama simele ukuthi sifunde ukuthi sikwazi ukusupporta omunye umuntu ngoba
njengoba nami ngivulile inkampani ngaqala ngasebenza, isiza mina ukuthi ngikwazi ukubeka itafula ngikwazi ukubeka isinkwa etafuleni, iphinde isize lo muntu engimqashile, iphinde isize nale ndawo le esihlezi kuyona ekuwukuthi siyayiklina ukuze kwazi ukuthi kube yi-environment enhle. Siyithulu likaCebo simuvele kwi-level where we want to turn waste to energy. Njengoba sinenkinga-ke nje ye-energy la eMzansi. So thina sizama ukuthi-ke sihlangabezane naleyo nkinga. I-waste sizobe siyenza ukuthi sikwazi ukukhiqiza ugesi, sikwazi nokukhiqiza uwoyela, udiesel. So lokho kuzosiza kakhulu ukuthi inkampani yethu ikhule nokuthi sisize nje i-green economy. Nanokuthi-ke njengoba vele la e-South Africa sinenkinga yokuthi i-energy asinayo. So kuzosiza kakhulu nasekulamuleni inkinga yo-load shedding. Abantu bangasithola enambeni yami u-078 99 15 150. Sidinga kakhulu abantu abafisa ukuthi bangenelele kuleli bhizinisi nabo baqoqe udoti esingakwazi ukuthi sithenge kubona. I'm definitely an ex-billionaire. I'm already a millionaire because of ama-assetting now according to usizo esengilitholile ey'nhlakeni ey'hlukile. So if ungirate ngama-assets, I'm already a millionaire.